Dumani yadume ezizweni isihlahla somdlebe esingahlalwa nyoni sabathe yahlala yabhamuka amehlo. Injikanjikane ijika njengempisi ijikela impisi. Umshikashika kamashikana indaba semalini umshiqo ushikisha ubhejana ubomvu kwaza ngophondo lwegolide. Usikhwishikhwishi indlondle nophapha ekhanda isigolozo namehla abomvu nonkanizi ukhanda lemtshelo kwakhe. Obingelelayo nganza kwethu umkhozi wakamzolo. Ngifuna ukukhuluma ngendumandumane. Masikhuluma ngendumandumane. Sikhuluma kahle kahle ngento eyadabuka kumtshengiseni. Ukudabuka kwendumandumane yadabuka kumtshengiseni from ukudala it's 2013. Ukudabuka nje kwayindumandumane yadabuka ngo2013 umtshengisene eqeda kukhipha ingoma ebhala ukuthi amageza amahle. Leyo ngoma le eyarelease ngo2013 la asuke sikhona uNkulumo ziyamlandela kube ziyamnamathela ngaba akasabonakala la ethi khona uyindumandumane yadume ezizweni eyithakazela lapha eyithakazela khona kwase kuyila kuqala khona ke kuvela isithakazo lesendumandumane esithi ndumandumane yadume ezizweni. Ukudabuka kwendumandumane into edabuka kumtshengiseni mase sikahle kahle sesemaqinisweni. Hayi ukuthi masikhuluma ngendumandumane suke sikhuluma ngokuthi kunomkhovo oyiwe kombiwe entabeni noma kunomkhovo oyiwe kokhishwa laphana emgedeni noma sekumbiwe umkhovo phansi komhlaba bese kuyima uthi ndumandumane ngoba nakho usubelethe umkhovu kuthiwa na umkhovu bese uthi umkhovu hayi indumandumane cha. Ukudabuka kwendumandumane indumandumane yadabuka kumtshengiseni. Uyena umuntu wafika negama elithi ndumandumane aliphimisa la emlonyeni wakhe. So kwabe isithakazelo ke sithandekayo ngoba senisibone sesila egodlweni sekuyinto ebuya iphahla nakhona la esigodlweni. So hayi ukuthi uma ukukhulunywa ngendumandumane sekukhulunywa mhlawumbe njenganasi isigubhu lesikhulu ukuthi lesi sigubhu lesi sinespoke phakathi noma sinomkhovu phakathi sekuyindumandumane. Cha, indumandumane ukudabuka kwayo yadabuka kumtshengiseni. Umtshengiseni wakhipha igama elithi ndumandumane. Ithakazelo abantu ke vele bayazi ngoba ngithi ndumandumane yadume ezizweni isihlahla somdlebe esingahlala inyoni sabathe yahlala bhamuka amehlo. Injikanjikane ijika njengempisi ijikela impisi. Mangithi injikanjikane ijika njengempisi ijikela impisi lezo ithakazelo ezami efika nami. Kungenzeka after 50 years ngidlule emhlabeni. Kodwa kube khona umuntu endaweni thizeni obeyithanda lezi ithakazelo ezithi injikanjikane ijika njengempisi ijikela impisi. Bese phambilini noma oyinyanga afika izibize lezo zaga akusilicala lokho ngoba phela vele izaga zomuntu noma uma umuntu eyithakazelo zakhe uma uzokukhona oyithandile kuzona zonke uyakwazi ukuyithatha uedena kwezakho noma ungeke ubize zakhe ngqo kodwa uyakwazi ukuthatha njenganazi zakhe ezithi ozulu kamalandelo owalandela inkomo zamadoda. Baningi abantu bathi ozulu kamalandelo owalandela inkomo zamadoda futhi nalokho akusilicala. Kodwa ukudabuka kwendumandumane yadabuka kumtshengiseni ecule ithakazela ethi uyindumandumane eyadume ezizweni esho ukuthi udumile usewumuntu odumile. Zase ke ithatheka lezi ithakazelo zikamtshengiseni zase igcine seyingena ke egodlweni ngoba ke usenizwe nje sesithi ndumandumane yadume ezizweni isihlahla somdlebe. Lokho kwesihlahla somdlebe isihlahla somdlebe vele suke sekuqhubeka zona ithakazelo but uma uthi ndumandumane yadume ezizweni lonto leyo into edabuka kumtshengiseni kusanga kukhula ingane kamtshengiseni noma ezizukulwane sakhe ingenwe idlozi ihlale esigodlweni ithi ndumandumane yadume ezizweni akekho umuntu okhuluma ngoba uma kukhona umuntu okhulumayo ethi lento yendumandumane wena mfana owakamtshengiseni noma waphi uyithatha blend usangakwazi ukuthi lento yakufika nomkhulu nayi ingoma noma music video noma ingoma endala ayesho umkhulu ethi uyindumandumane yadume ezizweni ngoba ngo2013 uyena umuntu oqala umtshengiseni owathi ngindumandumane yadume ezizweni like upha khona ingoma yakhe eyithakazela. So that's why ke kwaze kwathatheka leso sithakazelo singena la elokhuzaneni endaweni yasegodleni into eyathandeka the time eculo ngoba naleya ngoma yakhe umtshengiseni yayithandwa kakhulu. So kwaya ngokudlula abantu bakhohle ukuthi ngoba masithi la egodleni ndumandumane eyadume ezizweni umtshengiseni owayekade ethe uyindumandumane ngoba phela izinto ehambe ibuye idlule. Kodwa sengenzela ukuthi abantu abangazi ukuthi lento esisho esithi ndumandumane yadume ezizweni isihlahla somdlebe
esingadlalwa inyoni sabathe yahlala bhakamehlo injikanjikane ejika njengempisi ijikela impisi. Hayi ukuthi mhlambe kusuke sekukhulunywa ngomkhovu. Izaga ithakazelo umuntu mayithakazela but umuntu wokuqala owaphimisa igama lethi ndumandumane yadume ezizweni umtshengiseni. Indumandumane kahle kahle idabuka kumtshengiseni, la idabuka khona indumandumane kumtshengiseni. Uma ungakholwa lokho ungayibheka ingoma kaMtshengiseni ayirelease ngo-2013. Lokho uyokuthola angodlala umaskandi kodwa lo nto into esobala engiyaziyo. So ngenzela ukuthi abantu bangathuki kuthiwa ndumandumane mhlawumbe umuntu useyasaba ungena la esigodlweni uyitshela ukuthi kunomkhovu engubizayo noma enguvusa la emakhosini. Cha, akusiyo umkhovu. Njengoba usuke nje namakhehla keni medlala induku egiya eyithakazela athi mina ngubani kabani. Alikho elinye ikhehla libuye lithathe izithakazelo zayo lelo khehla lakini nalo liba nezalo kodwa liyakwazi ukuthi imalizwe ethi Zulu kaMalandela okusho ukuthi uyithandile lonto ayithatha ede izithakazelweni zakhe aqhubeke nayo. So lento ke ndumandumane bafowethu idabuka kumtshengiseni.